Nenazi mosixandi khona, that means khona umuntu oxexezayo. So namhlanje I have one of my writers here, uSisilindiwe. I'll talk to her, hear more information from me and what's the problem? Intoni ingxaki yakhe, but if you don't stay loyal, stay ready because mna xa ndifikile kuzoshuba. Sasidibane noSisilindiwe. Bona sisi. Mina njani sisi? Ndiyaphila njani? Ndiyaphila. Okay, ungibizile ndini lo. Into engxaki samzama. Mama bengisafonele uyajola 99 ukuthi izothola ukuthi ubaba ngathi uyajola ngisamtholisisi kahle endlini ngoba akasalala endlini asasupport nezingane uhlezi aphuma athi uyabuya and uhlezi afika endlini anuka nemithi you understand so mina angazi ngoba nasengiwasha namanda akhe ayalahleka lapha endlini like angazi. Okay, sebuya nemithi. Okay, iqale njani ba indaba yemithi ibe khona? Like besinokuhambe samba umuntu before you understand ukuthi silungisa izinto zethu zasendlini. So manje after angisazi se wachinja. So wena nepartner yakho nixesha ngakanani nithandana? Sina 6 years. Okay, lento kaMakhosi ifike njani iqale nini? Iqale lesikade like isihamba sonke ngimiso yimi ngimisa kuMakhosi ukuthi solungisa indaba zethu naye ukuthi ayoba nenhlanhla sivuleke izinto zakhe ukudlala ibhola i-team incane league understand. Oh, udlalela i-low leagues. So you went to Makhosi so he can get to a higher position in the leagues. Adlale kuzo. So nathini ke naya kuMakhosi bese wanenza ntoni uMakhosi? Hayi wasiza lapho nalapho uMakhosi bese ke akusafani sikathola nyana nje. Yeah. Leyo madlanyana kusafana siqale sisakhona uphesha endlini mara imali maya ngisayibona. Ayisayibona. Ayise. So ke leyo ba imali ayisafani naseqaleni nje. Qale manje ayinayo ni 3 years. Ayinayo ni 3 years. O leya kaMakhosi ni 3 years. Naya kanye 3 years back. 3 years back. Naya kuMakhosi. Saya kuMakhosi but lento lena nginabo ma 2 years manje njoba ngibona ngisuspect lento lena ukuthi uyajola into zina kanjalo. Okay, no problem ngitsho mama. Mina ngizohamba ne-investigation ba intoni ingxaki yakhe yabo. And then sobuya kuwena. Ngajabula. Okay, no problem. Act normal endlini, ungabi suspicious, ungambuzi into azenzayo. Just be present njengenjalo ne. Okay, no problem. Hi guys, nimvile ke uSisilindiwe. She's complaining. They went to Makhosi and then they did the things, you know, the stuff. So they did and went and whatever they did, gelo xesha. So ngoku it changed because she believes ukuthi umuntu wakhe ubuye like uchintshile because of certain things that he no longer does in the house. Things have changed and everything that has. But don't worry, Sisilindiwe ngizomsota out mna ngiyomfunela ba kahle indoda yakhe yenza ntoni. If yakaxeza maka stay ready ngoba ngizobe ngifika ke mna ke nempilitshi zami. No problem, don't go anywhere, we'll be right back. Yeah. Yazi umuntu mase kutholile and certain things you can never come out of it. Once you've entered, then that means you're opening something else, and things that happen in the spirit singeko. It's hard to get out of it in the human form. But let's dive into whatever this episode has brought us. I'm going to tell the lady whatever information I've got from the investigation. What's going on, certain things that are happening. Yeah, well.
Yaphini. Okay. Hi. Kuyanyiwa ne? Okay. Yeah, nami noma ndibeke njani ithini iqale phinde iqhubekele njani. But then ngoku ndihambile ke ndayofuna umuntu wakho, kanti ubumsuspect on bayajona. Okay. Ikhona imithi, niyayisebenzisa imithi endlini? Besisebenzisa imithi before. Ngoba khona imama bengimhambisa kuye ukuthi ayolona, ayowina ama-tournament. Maya sayisebenzisa. Sesiyekile ngoba maya seka right. Hayi ngathi uyeke apha ku because gogo into endifumanayo is different from lento uyithethayo. But then it's okay. Do I show you evidence or do we just go kumuntu wakho senze njani? Simaya ko. Ndingabonisa evidence. Evidence Uzoquleka. Ngiyayibona Wena sisibindi. Yamazi noma? Ilo mama lona besimhamba. Mina imhamba. Okay. So xa nimhamba nini nokuya ehlathini? Saya kayi-1 wayogeza ngageza nami ukuthi azokhona ukulokuna ama-tournament nani wasebenza so manje asisamhambi. Hayi ke. Mna ndimfumene wenze ezinye ke ngoku. Bayabizana nitsho wena usekho. Bayabizana ke kule ndawo ababizana kuyo because of now into endifumanayo ba bebesehlathini 2 days back. Benze izinto kodwa pha bekuthusa kunento ezimnyama nezibomvu. Like amakhandlela amnyama. Singaye sebala. Isibonele thuyo la kuzo. La majita babun le cherry keberesh Fanayit umuntu akus keberesh La majita babun le cherry keberesh Yo! Hi. Yo! Angiphumela intomeni yami. Angeni kwenzakalani lana? Ngenani ngingagcoka ngiyaphathula. Asho kwenzakalani lana? Angani ngiyaphathula. Laba zongena ngiyaphathula ngeke baphume kahle. Angeke baphume kahle. Labanye bazolimala. Labanye bazoshaya ngiyodwa. Kwenzakalani lana? Mani. Yo! Ababana bahlala ngemoto. Labakela la injini yami. Abaphumula intombeni yami. Angeke uhambe kahle. La injini yami ngeke umazi funani ke umazi funani kwakhe. Yo! Akani iminyaka noma animiyaka? Nani mhamba ngisho naminyaka manje sina laba. Na abantu bangena intombeni yami. Wena ujwayela bangena ngekhathu. Ungijwayela lapho wena. Ujwayela ngabo le konga thambe. Yo! Phumani intombeni yami. Phumani. Phumani intombeni yami. Phumani. Phumani intombeni yami. Ngazani bogogo. Yini ba? Aphumela Akusekho right. Ngiqhamuke ngezinto lezi right. Ngisenza kodwa namuhla ngimuntu lomubi. Phumani intombeni yami. Umuntu omubi makhosi. Yo! Phumani intombeni yami bogogo. Sisho ukuthi umuntu ufuna lana ngoba lazi ngishilo ngalo mama ukuthi singasebenzi la ngoba izinto zakhe sezi right. Uyabuyela futhi lana. Ufuna ubhuti lo njembe lana akazazi ukuthi ufuna nolethe ubani. Ubhuti ngiyamsiza njengokuthi la hambela khona izinto zakhe azikhayi. Izinto zakhe asilungi. Kodwa namhlanje ngiyamlapha ukuthi izinto zakhe zilunge zihambe. Umlapha kanjani ebumnyameni? Ngoba umnyama. Yo! Namakhandla ngiwapheka bogogo kuthi ngilapha onke umuntu la gogo amakhandla amnyama ebusuku. Nezinto ezibomvu. Aqala nikhulumayo.
Phumani, nawe longelela endumbeni yami utshela ukuthi akaphuma hamba. Ubazi ukuthi angeke uphumelele la uyakhona. Hayi anda yakho lana. Yo! Unala nalo mama na wena. Ifuna lana yakho wena. Makhosi. Singenaphi ani? Makhosi manje amadoda. No, ngiyabuza efunani. Phumani endumbeni yami nayikhathula. Nayikhathula endumbeni yami. Phumani ngoba wena angeke zinihambela kahle. Angeke zinihambela kahle ukuthi uzahamba shesa ngemoto. Thina ngathosa mhamba ngomdala. Yo! Hayi Makhosi. Yo! Buthi ufika kanjani la? Phumani, ngiyashisela. Hayi Makhosi. Ushayisa ngom. Ngiyashisela. Phuma. Angeke uhlale nale ndoda yami wena. Ungijwayela kabi. Uzohlukani. Awazi lutho ngezinto zabagogo. Thokozani wagogo, thokozani. Nawu umuntu ngiyasiza ngisiza. Yile Makhosi le yile. Bagogo laba thokozani. Bagogo izinto lezingaphakathi. Asambe. Phumani endumbeni yami angeke futhi izinto zenzinilungele. Cause ngithemba ukuthi ningilwisi. Thokozani mama. Makhosi ufuna lo bhuti la. Lapho ngiyamsiza bagogo. Sizwe. Uza ngeyinkinga uthi Ufuna la? akasabi kahle. Ngiyamsiza. Amadoda ahlala kanjani emsizini? Oh, ngiyamsiza ngawo. Ngiyamsiza ngayo yonke into yakhe ukuthi izinto zakhe zizohamba kahle. Mara na ijoke uyigcokile Makhosi. Angeke ngithandane nomzukulu wami uzela ngokuthi afuna lisizo bagogo. Ngisiza sona semini umuntu uma anenkinga ayivele emini phela. Wakhona. Manje kuceda kuphumela abanye abantu namanje ngiceda kubasiza ukuthi izinto zabo ziphumelele. Angaze ngibone client mina ngihlezi ngibone lo bhuti aza la. Ngiyajani bagogo banyaje indobazana wazi ukuthi la uyakhona ngeke uhlale nayo le ndoda le. Angeke uphumelele. Abanye Ayazazi ngimumaza Uhlali wena lapho manje uthakatha bagogo. Uyathatha maswena. Thatha yonke into angeke uze ulaste. Ngilazo kushaya khona angibulala ngalento la uyenzayo. Uyidimoni nje. Ngisiza indoda yakho ukuthi izinto zakhe zihambe. Ngiyayithanda lempilo siphila. Khona iqathula sami. Umsebenzi wami. Akumsebenzi wakho lo. Uyalamba la endlini. Ngenxa yakho lo. Manje manje. Kodwa lapho uma khona. Kuzophuma kusala yena la endlini. Angeke Why azohlala la? Wena uzohlala naye la? Akayindawo. Why wena uzohlala naye? Uphuwa bagogo. Ubheka izinto zakho. Azi ngihambi kahle wena. Hamba uzibheke izinto zakho ukuthi yini kuyindawo. Akayindawo. Uzophuma akayindawo. Lengane sifuna ngikusalela zona kuzalela mala uzophuma. Akayindawo Makhosi. Nginesikhathi esingakanani nje kuthiwa ngidlari. Makhosi kanti le ndoda eyakho na. Ndumbo yakho amanzi. Sohamba sonke ujwayela. Makhosi bowuthini ngathi bothi uzosenzani? Ayephi Makhosi? Sikuyekele. Lo ubani Makhosi? Lo ubani? Uyazi ukuthi ubani? Indoda yakho le. Manje wena umhlanganisile njengoba uyindoda yakho. Ayikho into elungayo la uya. Makhosi. Ozala. Bafo ubani umuntu la? Umuntu wami uyazi. Ufunani la? Lana ngithi ngizofuna usizo masitha ngoba ngichaza. Ufuna unqunu. Amajoko wakho ahlala la. From nini? Ngilona siza lokungilindele lokho size ngizothola ngendlela ezahlukeneni. Manje mawuthola usizo.
uthini kuntombi yakho angisho uthe intombi yakho uthe niyekile la ufunani wena Manje ngiyabona usisi ngaqhubeki nokuthi Okay Siphiso awumtshele ke awukhuluma iqiniso usho ke siyathandana awumtshele akusulutho mina ngimlo ulutho kuwe awumtshele wena wamdala wena wami kuthi umdalela abantwana rini akusimtshadi nami ngizokuzalela ukutshela ukuthi ngipregnant Ungitshela ukuthi ngisophekisile wena. Makhosi, ikhona wayaba kangani? Wena urathi nanto yenza. Ikhona. Yini lento yenza manje? Amakhamera uzakimi shukat. Uzobuyela nami ngizengane zithuna mina. Angenela ukuthi ngiphambanisele. Umphambanisele. Malosela kuyangithanda. Asakwazi sizongibizela amakhamera obani bonke labo bantu ngilithele bona la. Uyangishaya. Obani bonke labantu. Uzokushaya vena. Uyangishaya. Uzokushaya vena. Uzokushaya vena. Uyangishaya. Makhosi ucaphela wena Makhosi Angishaya lo. akakusayi Obani? ubhizinisi kumithela indoda yakhe ulela kanjani nomakhosi ivike kanjani empedeni Umakhosi Khuluma iqiniso. usilani Mana Khuluma ngikuthazela. iqiniso. chaza mina Umakhosi ushiyeke kimi. Kanje ngoba imidlalo yami ingaqhubeki kanje. Yeah. Njalo sekunemidlalo eminingi Ikhona kakhulu. lento ekhuluma. Sekunemidlalo eminingi. Cela uyakela indoda yami. Cela uyakela indoda yami. Yakela indoda yami. Nendoda yami le. Yizwa ngami. Shasa abantu kakhulu. Uthi Shasa mina bangalala kanye naye noma akakodwa yonke into yami izulu akukho ngengiphinda ngihlale phezulu walungela ke after that akukulungile yonke umdlalo angithi awazi mama ngizokuchazela sofika endlini ukuchazela ukuthini ngifuna ngizomchazela phela umama yonke into chazale phela mama lalela mama ngehlisa umoya ahlisa umoya wani Makhosi mina ngoba ngifika nje la ngifike kuye la angithi uyakhumbula kule nyanga phelile ngangafika futhi kuye yeah wangisiza Makhosi azange athi baby miyeke yekela into yenu ayiqede cha washo ngathi manje ngiyabona phela mina yikho into eqhubeka la uthi umuntu akho simeni right ngicina ni right ekugcineni ubuyela kanjani kumakhosi iziningi izinto ezishintshile mama ngeke uzo understand ngoba naye Izinto eshisho ukuthi wena sothandana naye solala naye. Angithandani naye, Kushiya ama angithandana uzohlala nami la ngihlala khona lo khohlwe ngayo lo uzohlala nami ngifuna ukuyenza yonke into naye lo izinto zakhe ngeziphumelela angeke afike endawo izinto zakhe zizomosheka zonke wena uyindoda yami wena uhlulekile ukuthi anginakekele uhlulekile awunakekele uma manje wena usikhulana namakhosi nangu umfazi wakho phela bayana abafazi bakho Siphiso akafuni ukuthi mara lo ngwane ulala Amtshele ukuthi ulala nomakhosi amtshele ukuthi uyangithanda angitshele ukuthi angithanda ngiyathanda mama mtshela ukuthi awusamfuni ngiyathanda mama uyazi hayi Siphiso uyayazi nje mtshela na ukuthi awusamfuni manje mtshela ukuthi awusamfuni manje uyabona nje manje yonke lento behlezi ibanga lesingayiboni kahle mtshela ukuthi awusayifuni yonke into izobe right mama mina iphumela kimi ngizohlala nawe mina sihambele siye la uyamyeka lo ayo kahle kona mphazi ingane zakhe izingane zakho thina soba nengane zethu uzwile ke uzwile ke angeke ungeza lutho yangiphuma khona ngiphuma nayo into ngithola abagogo wena ngeke ungeze lutho ninabo la ngikhona khona ngithi lo uwami uhlulekile ukuthi amnakekele ngithi le ndoda yami ngiyamnakekela yonke into la ayifunayo uyayithola kimi uyakhuluma nomfazi wakho uthi yena kamezele lokhu inje uma ungayiphakela iyahla kakho mayifikela kimi ngizoyiphakela idle isuthu ayayisasaba ukuwela kuwe ufuna yena makhosi ufuna indoda yakhe ngithathile ngayami le ndoda uhlulekile makhosi kuthiwa uyabasiza manje sekuyekho kanjani mkhosi ngibasizile la ngimsiza kwe bengasizi yami ngisiza yena ukuthi ma athola imali azonikeza mina kanjani Bengimeza ifike kanjani kuphethe ukuthi wena sowudlisa indoda le uyenzeni uthatha ama-under wakhe asambe dani baba isaleka awuyindawo indawo lo awuyindawo
Isifiso. Akasakuthandi. Uthanda wena. Akasathanda mina. Umenzeni? Uthanda mina. Na udala manzi. Phuzo ehlisa. Khohlwa ngale into. Hayi makhosi. Khohlwa ngale nto. Kunamakhondo yini manje le? Yini le ifake la makhosi? Utakasahambi. Hamba izingane. Utakasahambi. Utakasaindawo. Ngazenza ngiyedwa mina lengane. Ungazonyela wena Sifiso. Manje Makhosi nenza nani noSifiso yini endlini? Makhosi wena. Ansebenzisa ikhondom. Makhosi. Ngicela ngiphumela ntombeni yakho. Mani ngaphumi nazo ukuthi asambe. Hey, sasicela uphuma. Asambe. Ekele indoda yami. Awuphumi. Phuma sisi. Yo, phuma. Bona ngoma bamasimbi. Phumani. Maruwazi kahle phuma. Yasisa sami. Makhosi. Wayuthakatha uSifiso. Angimthakatha ngumthandi. Angimthakatha ngumthandi. Uwami lo dali lo. Nama-spams wakhe yini le la? Imanzi lento. Kuba business disturbing us. Wena makhosi. Kuba busy. Asithatha la manje sifuna kuba busy. Sicela uphume sesutaka sakufuni mukela. Utaka sakufuni mukela. Sikeke ufuna ukuhlala nomakhosi. Dali ngiyakuthanda ngizwe. Sithi nisithoni sihlalele thina lana. Mina ukuthi ngivela niya kuphi? Sifiso, sami uyangithanda. Makhosi. Owani lo mthanyelo makhosi? Ngubonile lapha late. Owani lo mshanelo? Sisa sami sendlini. Lo ushanela lo. Lo ngisebenza ngawo lo. Nalabantu labangena la entombeni yami la. Angeke kubahambela kahle labanye bazohamba bashayiswa ngemoto. Labanye bazohlukana nelo nemndeni wabo. Abayekela ukuthanda izinto zebantu. Wena usala ukhohlwa ukuthi akasakuthandi. Uthanda mina. Mina ngihamba ngindawo. Ngithole ngihlalele. Asambe sendlini sana sami. Wena bhalisa na ana kunathabiso. Ngini lezinto lezizohlala zingazinzeli kahle. Ngithi mina ngiyahlahluba yonke into bagogo. Ngithi bhalisa na ana kunathabiso. Ngithi manje hamba la nezi ukuthi loshasa imoto. Hayi ndodami lona. Nginawo amandla cause namuhla nithi ngithathe indoda yomuntu. Kodwa namanje nginayo le ndoda lenishoyo. Lo wami bagogo lona. Lo wami lo. Langeke noma ngimthathe emfazi nomuntu lokusala kuse uwami kushaya sami isithathula thokozani magogo bajale dala ukuthi awusamfuni mutshele manje umtshele laphanisa nothabiso na-anodilani ukuthi angeke izinto zabo zibahambela kahle ningena kanjani endumbeni yami nginganibizanga yini ningene kule ndumbe yabantu abadala nisami Bonke labantu abanje wazeni. Siyile ngikhethe masambe sendlini. Uyivungeze uyi1. Usangithanda ngisho. Uzokhuluma nami. Angisho usangithanda. Sikhuluma nami yini ungeze lo wami lo Asambe. Lo wami lo lo wami lo Manje mlalise esifubeni. lo wami lo yabona majulani ulakini camela ta uwami wena Ucamele esifubeni sakamakhosi Sifiso. Lo muntu onangihlala naye manje mina lana. Usuhlala lana wena Sifiso. Angithi ngihlala la mina nje ngani ngiyachaza. Ungahambi Nina yikho into enaziyo ngikhamba nje lapha ngizovela la. Makhosi manje uyasimemeza wena ukuhlala mina nobani nomakhosi. mina ngukoko yonke into leyenzekayo bayangibikela ukuthi lo ngibani
Kaza anginazi maripat namuhlola ningelela endumbeni yami. Madloza kithi ayangitshela ukuthi lo ngibhaliso lo ngithabiso. Lo ngi-anode ngithi phumani endlini nami because angezinto zinihambela kahle. Ngithi phumani niphinda ningelela endumbeni yami neyichathula. Akungena la muntu agcoka iyichathula. Into ofuna ukuyibona nizoyibona. Nithi lo ngimphanga bogogo lona. Lo ngithi uwami lona. Namanje ngithi ngicela niphuma ngoba ngidisturba lento ngifuna kuyenza kuye. Angithathana ukuceda lento ufuna kuyenza kuye. Ngiyazi ukuthi ngimenzani. Wazi angeke ukwazi ukuthi yini into engiyenzayo. Yazi ngimi nalaba phansi kuphela. Wazini makhosi yini leyo menza yona uSifiso? Ngithi phumani endumbeni yami angeke nize nimkhona ugeza ngeinduku ngama sticks umemeza ngicela uphuma uhambe angeke azahambe. Uwami lo nizobona. Sifisa phuma uhambe. Phuma uhambe Sifiso. Yabona bathi bayakufunda. Phuma uhambe Sifiso. Manje wena ubamba uSifiso ngani? Uzwina ne? Uzwina sezingicela ngiphumelela kami uphuma uhambe. Manje ngaze ngabe sinamaphoyisa ngicela uphuma uhambe. Sifiso ngicela uphuma lokho namuntu wakho. Na obuzomthatha nango kanye ugeleni. Mala kusala kulo wami lo kayindawo. La kusala kukwami yabona ukuthi kuyabhunya nokubhunya mina ngikhayisa abogogo la endlini kwami. Angeke uzungeze lutho mazalana awunamandla angeke azahamba. Sana samsulu ngisinda bazethe endlini. Uyeke yonke lamasimba lawo. Masami. Awuyindawo. Sowukhethile ngisho. Ngizosalela nomakhosi. Right ke makhosi. Ngifuna ukumemeza indoda yami uSifiso. Ngani wathi indoda yemuntu? Hayi makhosi ummemeza la uSifiso. Ozasifiso wami ozuze kimi. Hlukana nemama yengane zakho. Ubheke mina umfazi wami. Yebo usuye kuye. Awuyindawo ilapho ongayi khona Sifiso. Ilapho ongayi khona wena uhamba nami. Ngizenzake ngiyenzela umuntu wami ngiyenzela umuntu wami. Angeke ngikuyeke. Ngithoboya Sifiso. Angeke ngicela phansi buya Umuntu wami. Pholo sesi. Lo wami lo mzuluthi akasakufuni. Cela uphume. Makhosi lezinto zakhe Cela uphume. Sebenze kimi. Angeke usebenze kumara emuntwini wami. Sizosebenza. Phuma hlukana naye lo muntu. Usamthanda dala. Angifuni mina sithatha. Ufuna bani dala? Ufuna mina ne? Hey nami yazi ngiyakuthanda. Hlukana nalento la ngeke ngikwenzele lutho. Bantwana bonke ukuthi mina ngizokuzalela abantwana. Akusi abantwana bakho la bakutshela ngikutshelene nawe. Ngithi labantwana ukuthosa ubona ukuthi wena uzokhona ukondla abantwana la ukuthi abekho bakho. Wena uwami wena. Ubatshela nalozofika la ifamily yakho mayifika. Ngizala nawe mina ngama la. Ngizalela la nawe. Nawe ngasafuna ukuya endlini mina nawe ngqono sihlukane. Uyanastela ngizosikhulisa Ngizodlalela. Wena wami ngiyabona ukuthi sebaqedile ayisekho Ngizodlalela. Hayi makhosi. Abheke lo wami lo. Abheke ngicela usuke. Lo wami lo. Sifiso wami lo. Owakho lo. Iwami lo. Sifiso umenzani? Lento le yami Sifiso. Lo ukudla mina kuphela. Wena hlukana nami wena. Sengicela uzohlukana naSifiso wami. Sifiso nami. Muthathe nami. Muthathe. Mara incathulo sambe sendlini. Lo wami lo. Ngoba incathulo sambe sendlini. Lindiwe. Senza njani manje? Ngoba nangu makhosi uphuphuthi izinto zakaSifiso. Lo muntu ohamba naye uSifiso wazi ukuthi le mpimpi wakhe la ngeke uvuke kuzovuka kimi. Uzolala njengebhanana. Angeke uzovusa ebusuku bonke sethi ungavuki. Ngithi la kimi ngiyenelisa kimi ayivuke eating pieces. Ngikutshela wena wazi lutho wena. Wena sala uzobhisa ukubamba ufaka ngeke yenze lutho. Manje makhosi bongamsizi ngebhola manje somenzelana umuntu ntana. Ngimsiza ngebhola ukuthi athola imali ayilethela kimi. Aphe wena. Ayilethe kimi ugogo mpando wasemanzini. Uzozwa ngimi lo. Wena unalutho wena umuntu nje. Akakuthengelanga nix. Mina nginayo yonke into kunemuzi abani uSifiso la yakhe lo muzi ayi wena. Hamba sifebe. Yoze ngithayiswe phela manje sengibiziwe embombozini kwami. Ulindiwe akafuna ukuphuma. Mina I don't feel safe. Sengize nje ishi. Ndiyavukela iminwe yami. Mina ngendawo. Asimiyeke makhosi umvisile. Qede yonke into kaloko. Phuma wena la phuma uhambe la. Phuma ningasaphindi nize la. Phumani.
phumani nine la phumani ningaphinde nizondigabanisa nosisa nayi phuma hambe no ufunani la phumani hambe la nifunani wena futhi la ke phumani hambe balanda phumani gate la phumani angisanifuna ke nani ngisanifuna wena mama wena pale sikhuluma ukhuluma wena pale no futhi Niyazani ngani Kumele asani yok Bangsa let's go Langami la Mina ngiyenza next mina Ngwakalikhanyana Ngiyenza next Ngeke ngwakalikhanyana mina Uzathi mina uzokutshela ngiyenza next Noma ungangibiza embongozini Ukhuluma wena Angikhulumi lutho nawe Angikhulumi lutho nawe Ngeke sikuyeke makhosi ufuna ukusithakatha moswena Ayani lunga wami loya anisamtholi loya wami Oh wena uzoqhubeleka naye kanje Isipoko mosleso anisamtholi Isipoko mos bathina bomakhelwane ukuthi wena ubiza abantu embombozini Bathina bomakhelwane ukuthi wena ubiza abantu embombozini Ngasale sekamthatha umzali Sangibizwe embombozini ayisekho nje into esingayenza Akukho nto esinoyenza vele kwamina ngiyabonga sesifundile ngokumsiza lana Hayi ndiyayisaba ke le This is all like ingapha kwamandla ami yazi ngome sekungaphezulu kwami yabo le yona ingaphezulu kwamandla ami lo sisi ustrong lento ndimbona ngokuthi azenze ebusuku ngobumnyama benithilo ngaseqaleni uyambona ba ubhizi serious ngaye vele uyamthakatha nyani serious nalezi zinto uzenza phambi kwethu undibambela ndibamba into endibambe ngayo apha the right right hayi mara konxeke sinto ke ngokuthoma uzenza njani mina ngiyamyeka Uyamyeka? uzikhulisele mina abantwana bami uyamyeka uzohlukana naye ngizamile isithando sami but then umzulu makhoza ngisho umbize embombozini konxeke babes uzoba right ngicela uzame uyozihlenza because of ngoku sekunazo zonke izinto yabo izochitho naye uzokufakela uSifiso uyamyeka yena akusekho into mina ngisazoyikhuluma naye ngokuthi nalabantwana kusibakhe nabantwana bami naye so manje ayisekho into engizoyikhuluma naye so ku right hayi angamthatha amakhosi mina sengi-right ngayo Sifiso sure some no problem thank you ngibongile kakhulu ube right that was intense that was like real ndibona movie I felt like now ndisemovie ndaba uyabizwa uSifiso embombozini hayi bomakhosi ni strong shem kuthe ndiyamnceda uSifiso ibhola everything but uSifiso ubizwa embombozini uyaphuphutha nento yakhe kuthiwe ivuke kuye qha so you can see ukuthi how powerful umthi and it's you letting izinto ezinakanje zingene because umthi uyemthini waqala into izoqhubeleka ukubonisa uba amadlozi izinto zawo zezangoma ezazikho right and if amadlozi wakhe awik azokuvumela ba wenza into ezinakanje vele your life will slow down into zakho zizohamba kakuhle but this was an intense episode and akhonto noyenza ndibemeziyo kodwa mina akhonto noyenza kumi mina ndiyazithemba but guys don't forget to like share subscribe and don't forget to watch another banger episode ndiyandithanda guys and ndiphinde ndithandaze guys prayer is very powerful and prayer is very powerful and uzoba right but ngoku umakhosi ndimoyiki futhi but anyways don't forget to like share subscribe don't go anywhere